Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Amakhosi agunyazwe ukufungisa kwezomthetho. Abafundi bapikishele insiza emfolozi kanti uvelile kwelokudlongula ingane. Nina bakaMpombosho omnyama siyakhuleka kwindaba ze1KZN TV zifunda uphilano kaCebekhulu. Sanibonani. Kwelulwa kwamakhosi kuba kayiphathise kuhle kwezikhalo zamantunga itemba amukelwe zona njengoba sezokwazi ukuba ke ngabafungisi bezomthetho. Kuvela ukuthi ngalokho imikhandla yamakhosi sizokwazi ukwelekelela kimphakathi ikakhulukazi ke indawo zasemakhaya ngosizo lwamaphoyisa ezemfundo nokunye okuningi. Amakhosi angaphezulu kwama200 anikezelwe ngezitifiketi kanye nezigxivizo azokusebenzisa ukusiza umphakathi ikakhulukazi uma kumele kuqinisekiswe ubuqiniso bemininingwane nokunyeke okuningi. Labazokwazi ukulekelela abantu abasha abafuna umsebenzi nabo bonke nje abantu bomphakathi abasuke befuna amadokumenti abo kube afakazela ukuba asemthethweni ngempela. Abasezokuhamba amabanga amade baye emadolobheni kodwa sebezokwazi ukuba ezinkantolo zamakhosi afike emakhosi kube yiwona abenzelayo. Siyazi ukuthi abantu bakithi abafuna amathuba omsebenzi abanamali nabasobe nje lezi hlobo zabo basobe ngenamali. Kwesikhathi abanye besufuna ukuclaima izinto kodwa kudinga kuba kufakazela ukuba le copy lena icopy ngempela kuyona yona yini. Amakhosi ke manje ke asenikezelwe lawo manje esifundazweni saZulu-Natal uba yiwona azokwazi ukulekelela abantu bawo okuzobalekelela ukuthi bakwazi ukusondela emakhosini. Ngalokho uhlose kuba izinkantolo zamakhosi zithuthuke futhi ziphenduke izikhungo lapho imiphakathi izokwazi ukuthola lonke usizo elidingayo ngokusheshsha. Lokhu kuchazwe ngokuthi ke kuzosiza namaphoyisa akwazi ukugxila emsebenzini wabo wokulwa nobugebengu. Sebaningi ke abakhona kulelo hlolo ukuthi bagxiveze idemo njengamakhansela kahulumeni anelungelo lokwenza lokho na. Lokhu ke okusha kwamakhosi okwenziwa uhulumeni waseprovince okuzosiza kakhulu ngoba ikakhulukazi abantu abaningi abaqhamuka endaweni zasemakhaya bahleli endaweni ezikude nama-police station yibona ikakhulukazi abakhathala kakhulu ngokuthi bathole usizo olufana nalolu. Kuyasijabulisa-ke thina amaphoyisa ngoba umphakathi usizokwazi ukuthi usizakale kanye namaphoyisa ngeke saloku egcwale kakhulu ema-police station eba nomsebenzi ukuthi asizane nomphakathi ngokuxebeza idemo. Kodwa sizokwazi ukubhekana nomsebenzi lo aqashelwe wona ukuthi alwisane nobugebengu. Amakhosi alithokozele kakhulu lolu hlelo kanti adonswe ngendlebe ukubakeleza insiza asiphathise okwezikhali zamantungwa ngenxa yobucayi bazo. Siyazi ke iziningi inkinga ezingase ziqhamuke abantu bezothatha amathuba ukuthi benzelwe ngaphandle kwezinto ezisuke ziqinisekwe ngempela. Sigcizelele kakhulu lokho emakhosini ukuthi asingeke sikwamukele ukuthi amakhosi azithole esenza into njengaleyo. Kuba umthetho ukhona afundisiwe amakhosi akona nje ukuthi anikeziwe nje kuphela. Kodwa kube khona ikhoza eyenzile amakhosi kuzathwele lezi certificate. Siyathemba ukuthi amakhosi azoqikelela ukuthi abe neqiniso kwenzela umsebenzi wawo. Sigcizelele lokho futhi namhlanje njengoba undunankulu kade enza lo msebenzi wawo ukuthi amakhosi aqikelele ukuthi singaziboni sesiya kwenye indawo kade sithi sosiza amakhosi azithole kwezinye inkinga futhi. Ezindabeni ze1KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngeseThekwini. Kumenze ukufunda nokufundisa ekolleji eliqeqeshela amakhono umfolozi TVET egatsheni lase-Richards Bay Richtec Campus namuhla njengoba abafundi babe nemashe nokuthula ukuzwakalisa izikhalazo zabo. Phakathi kwezinye zezinto abakhala ngazo kwezinsiza kufunda ziyibonelelo ziyimpahla zokuzivikela kanye nokunye. Laba bathi kangeke baqhubeke nokufunda ngaphambi kokuthi kulesi sikhungo siphendule kuyikhalazo zabo ababona ngathi abaphathi bazishaya indiva. Labafundi babegcwele ngaphandle kwalesi sikhungo bekhuluma neziko lezindaba bathi ke kuyabakhathaza ukuthi unyaka nonyaka babhekana nenkinga efanayo njalo makuqala unyaka. Incwadi asinazo abanye abawatholanga ama-allowance, i-PPE asinayo and
ama-boots njengobuzwa kwi-background ukuthi khona okhala ngokuthi ama-boots asinawo and bekuzothiwa kuzobhala ama-exam next week. This week bekuzoqala ama-exam kanjani ngoba phela ne-registration libihlehliswa so sekuthiwa ama-classes waqale last week sekuthiwa this week or next week so besibhala ama-exam kanjani. Is it fair for abafundi? So sidecide ukuthi kube ne-strike khona sizozwakala ngoba into abayizwayo la ekhaya is strike. It's a peaceful strike. Laba bathi ke sekuze kwaguga iphakethe kubazali abantwana begqiqa esikoleni kodwa abaphathi balesi sikhungo bekushaya indiva konke lokho bathi ke amaviki amabili nangaphezulu befaka izikhalazo kodwa ke bengaphendulwa. Nama students have been coming to the campus since our registration using imali zabo nezabazali and when we addressed the management regarding lokho ukuthi why ama students vunyelwe ukuthi elokhe eletha esikoleni without ama allowances i-management isithufele ebusweni sithumelile ke i-SRC yethu eyengama delegates e-EFF ukube sikhulumela ne-management but we got no response yabo. I think sekuphele naneviki noma 2 weeks bengasiphendulile. Lezi inkinga zihlanganisa nabafundi abangakwazanga ukuba babhaliswe kabusha kulonyaka ngoba kuthiwe ke abanalo uxhaso kuhlanganisa ke wonke ama-campus kulezi izikole okuyisikhawu, ishowe, imandeni, Nkandla neminye. Ezinye zalezi inkinga ke ukushodwa kwama-lecturers azofundisa bathi lokhu ke sekudala ukuthi bengaqali ngesikhathi ukuthi bafunde kodwa ke sekubheke ukuthi ke babhale izivivinyo kanye nama-test abo njengoba ke bengasitholanga isikhathi esanele futhi ke nezinsiza bengenazo. Bathi ke ngeke babhale bengaphenduliwe ngabaphathi balesi sikhungo futhi ke ngeke baqhubeke nesifundo ingekho i-PPE. Sizokubhala imfundo zethu zingasizwanga singatholanga usizo kahle. So sithe thina asilinde kufika amabhus but we won't continue ngokufunda uma amabhus engafikela because how do you require ama student ukuthi attend ama workshops without having protective gear for that. Uma student silimala kuzoba inkinga yaba because lapha student bazosibeka ngaphandle kuthiwa abahlangani naso. Kuze kwashaya isikhathi sokuthi udaba silifake emoyeni isikhungo singaphendulanga kulolu daba. Esidabeni ke ze1KZN TV ngingusamukeliso Nqulunga ngiseRichards Bay. Uvele kafushana ke namuhla enkantolo kaMantshasi eMzumbe uphakamani icelo neminyaka engama-35 yobudala osolwa ngokudlwengula zakhulelisa intombazanyana neminyaka eyi-12 yobudala 12 years yasemthwalume esigodini ke sasemfazazana. Ucele ke kuthiwa ubethutha lomntwana okuya ke nokubuya esikoleni kanti ubesemdlwengula izikhawu eziningana. Udadewabo wesisulu uNtokozo Jiji uthi wambamba oqotsheni umsolwa eyitika ngomntwana. Uphinde wabingelela imantshi yasemzumbe wesilisa osolwa ngokudlwengula intombazanyana eneminyaka eyi-12 ubudala. Uphakamani icele kuthi ubedlwengula lengane ephindelela njengoba beyithutha ukuya nokubuya esikoleni. Udadewabo wesisulu engeke sisidalule ngenxa yeminyaka uthi wazibambela amathupha umsolwa edlwengula umntwana wakubo. Uthi akeneme ngendlela icala eliqhubeka ngayo. Uphakamani icele warepa ingane yama eno-12 years. Yena uno-35 years. Warepa ingane yama eno-12 years erepele ekhaya ngambamba right-handed wathi kumina ucela ngambophi uyaxolisa angenza noma yini. Kodwa ekuhambeni kwesikhathi njengoba nganguhambisile uLontunjana isikhalazo sokuthi sengezwa kuthiwe egcineni uPhakamani namhlanje icala belizo-withdraw so sabe sathatha inyathelo ingakho ke namhlanje sile nkantolo babe sicala beyalihlehlisa. Uthi ubhukhela ukuthi ahambele inkantolo yaseScottburg kodwa kanalo ulwazi ukuthi uyokwenzani. Ngangikhulumile before ba decide ukuthi icala lihlehlela umhla ka5 okuwukuthi bathi bangibhukhele i-interview eScottburg mhla 19 so mhla ka19 ila ngiyozwa khona eScottburg ukuthi ngabe lo interview imayelana nani. Uthi akeneme ngokushintshela umseshi yize ayengeneme ngalo wayekhona. Angikho happy ngoba umseshi lo esenginikwe yena angimazi futhi angazi ukuthi bangishintshela umseshi kanjani ngaphandle kokuthi kube mina engihambayo ngeoffice ngiyosho ukuthi umseshi lo angisekho right ngaye ngoba bengifuna ukuthi mina silambe lo daba kuhambe nomseshi lo kade khona
mina bengitshela ukuthi kuhambe kube khona la esihlangana khona naye khona ngibe nemibuzo engifuna ukuyibuzwa kuyena kodwa manje ngithola imessage esithi umseshi ngishintshela ukuthi kanjani angazi. Uthi ayimthokozisa indlela icala eliqhubeka ngayo kanti ufuna ubulungiswa ngokuthi umsolo athole udilika jele. Angikho happy engangalokuba mhlambe njengoba kuthiwa ngibhukhelwe interview mhlambe khona engizokuthola kodwa mina ubulungiswa kubami kuyoba khona mzukwana uPhakamani Cele wagwetshwa. Hayi phela ingane encane lesikhuluma ngayo nodilika jele umfanele. Leli cala lihlehlela umhlazi 5 kwephezulu. Lo mbiko benwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisenkantolo eMzumbe. Asithi ishelele itolweni nabesilo siyabuya nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo izona ehamba phambili namuhla. Amakhosi agunyazwe ukufungisa kwezomthetho. Abafundi baphikishele izinsiza emfolozi kanti uvelile kwelokudlongula ingane. Bakhalakazi mathonsi abafuyi ngesifo ehlaseleke imfuyo kakhulukazi inkomo kuyisifo kesamatele. Labafuyi bathi njengamanje kumile ukusebenza kwabo njengoba bengakwazi ukudayisa izinkomo futhi neindawo ukudayiswa kuzona izinkomo isavaliwe kwamanje ngenxa lesi sifo. Labafuyi bathi okubashayisa ngovalo ukuthi imshanguzo isiqala kwentuleka kezitolo ngoba kithengwa ngamandla kanti nalena ethenjiswe nguhulumeni ibonakala ngathi ihamba kancane ukuba ke ifinyelele kubona bonke abalimi esifundazweni iKwaZulu Natal. Inhlangano yabafuyi KwaZulu-Natal iAFASA ithi imile impilo yabafuyi njengoba kubhebhetheke isifo samantele. Lesifo silimaze kakhulu ngifuna ukukutshela nje msakazi silimaze kakhulu indlela abantu abaphila ngayo eyokudayisa kuma auction avaliwa ama auction nokudayisa nje ukuthi umuve imfuyo akuvumelekile lokho njengamanje isinkwa sama pharmacy siyalimala kakhulu ngoba phela njengamanje le mali imali ezisebenza ukuthi zihambe ziyoregister ingane ema university zihambe ziyophinsela ingane esikoleni njengamanje njengoba ku stand still nje yonke into ephinta impilo yomfama imile njengamanje silimele kakhulu njengabalimi. Unhlangothi uthi kuzoba nzima kwesikhathi esizayo. Njengamanje siyavele kwisizini yokwenza imicimbi emakhaya. uMarch nje kuyale kuze kuyofika kuJuly kuyobe kudingeka inkomo. Njengamanje baqalile bayazidinga inkomo. Kodwa manje sinale inkinga yokuthi sisalinde imigomo ukuze kwazi ukuthi mhlambe kwehle ama restriction endaba ye movement. But inkomo kubukeke ngazi ukuthi kuzothatha isikhathi while abantu besafarisha njengamanje bengazi ukuthi bazokwenza njani uma ngabe befuna izinto zokwenza imicimbi emakhaya abayenzayo ngoba ibalekile phela nayo le micimbi yes isifo sikhona se understand kodwa nayo imicimbi yasemakhaya ibalekile nezimpilo zabafuyi laba abafuyile kubalekile ukuthi ziqhubeke njengamanje nje zisamile bayafida kuphela bazama bahlengahlengisa nange medication ukuthi inkomo zabo zivikeleke ziphinde zikwazi ukuphila bazama ngisho ukuthi baziqoqele ndawonye emakhaya zithole la zizodlela khona ukuze zingayi kwezinye mhlambe seyithelelekile nazo lezi zivikeleke ukuthi zitheleleke. Isizwe sakwaMpumuza naso sithi sishayekile. Abantu abaningi la esizweni senkosi abasebenzi ngokungasebenziki kwabo abanye bake baziphilise ngako ukuthi bafuye bese kuthi mangabe sekukhona inkomo ayibonayo ukuthi angayidlulisa akwazi ukudayisa naye philisa abantwana. Ezinye nje zengane esifundiswa yikona ukuthi abazali bazo bakwazi ukudayisa lezi inkomo. Njengamanje kumeke yonke into ngenxa lesifo esikhona andike ngibona ngathi sishaya kakhulu thina angazi mhlambe noma kwenza ukuthi kubuye kubande kakhulu la ngakuthina eMpumuza nje wonke ngoba siseduze ko Hillton no Hawick. Laba bathi lemishanguzo isiyashoda ngesikhathi ufika lapha etolo lezi esidayisa imithi yenkomo. Le mithi esisebenzisayo cishe common iKwaZulu Natal simsa kakhulu iItech 120 uthola ukuthi ke i-out of stock bese kulindwa ke manje kufunakala lo muthi ngaleyo ndlela ke sigcina zife ezinye inkomo. Ungqongqoshe wezolimo KwaZulu Natal uthi iyeza emjovo imithi ke manje yokugoma izofika ngesuku lokuqala lika March la esizokwazi thina njenge department
nabodokotela bethu bemfuyo siphume sichithisana. Ezindabeni ze-1KZN TV ngu-Ayanda Dobingsemgungundlovu. Igumbi labafelokazi nabafele eNewcastle enhla KwaZulu-Natal ke bathi bafisa ukuba uhulumeni anganelele ukuze kusizakala abafelokazi kanye nabafela kanti ke lokhu bakusho ngesikhathi ke behlanganyele ndawonye endaweni yaSosizwe nobebehambisana ke nenhlangano ebizwa ngensika noma ke insika yesizwe lapho bebekhulisana khona ke ngendlela ezahlukahlukene nokubheka nje indlela abangabhekelela ke ngazo amakhaya abo. Igumbi labafelokazi eNewcastle selinxusa ukuba uhulumeni engenelele ezimeni ababhekana nazo. Singomama babafelokazi njengoba sengichazile inhloso yaleli gumbi labafelokazi nabafelo ukuthi kuwo lonyaka esikuwo njengoba liqala ukufika kuthina sifisa ukuthi singene ku budget ibudget ka 2026 uhulumeni azabhekelele umuntu omfelokazi ukuthi umfelokazi sandla sisodwa umfelokazi uphethe intandane umfelokazi masihlangene singabakhosikazi usuke ngazi ukuthi mayefika ekhaya uzobeka ini phekwetafula ngalokho ngicela uhulumeni ikakhulukazi ophethe ngalesikhathi samanje singene ku budget acabangele into ekuthiwa umfelokazi emhlabeni imali yomfelokazi ike yabakhona kodwa yahamba yavalwa singazi ukuthi kwenza ngokushintsha kohulumeni lona ophethe njengoba u2026 siyamncenga siyamnxusa siyigumbi labafelokazi sicela ukuthi abhekelele umfelokazi. Baqhube ngokuthi ngokubambisana nensika yesizwe inhlangano lokhu kuyabalekelela ezinkingeni eziningi. Thina kule nhlangano siye saba nayo inhlangano esisizayo insika yezwe iyona ke esisapothayo ezintweni eziningi. Mina ngeke ngasizakala masiqala sino sihlalo wethu sihlala phansi sibonisana ngalelo daba sabuka ukuhlupheka kamfelokazi sibuya ebunzimeni sihlukunyezwa abantu basemzini sihlukumezeka abantwana bethu bekhula bengenakho ukudla benanawo amakhaya okulala njengami nje mina nganganalo ngishikhaya umyeni wami wangishiya nje ku2 room kodwa ngasizakala ukuhlangana nabanye omama ngoba lapha siyasizana ngokudla siyasizana ngayo yonke into nangokukhuleka nangakho konke la sihlala sijabulile ayikho iBP la kushukela akekho ogulayo la ngenxa ukuthi kuhlala kuthokoziwe kumnandi siyacela ukuthi uhulumeni asizwe sonke ukuthi sikhona singabafelokazi sihluphekile. Kanti omunye walaba uthi kuphinde kubasize ukuba bekhuthazane ngezenkolo. So uNkulunkulu ubonile ukuthi kunesidingo sokuthi basupportwe bafundiswe balekelelwe ukuthi bayibamba kanjani le ndlela yokubamba ukuthi uNkulunkulu uyena oyi-background nesisekelo somuntu ukuthi kahle njengoba bengabantu sebesele bengabodwana ukhono indoda yabafelokazi ukhono basingethe ukhono namandla into ke ezobenza ukuthi bahlale ukuthi bayigcine besenkosini baphila ubungcwele bazi ukuthi uNkulunkulu mabecela utho kuye uNkulunkulu yabanika babe nale strong faith babambelele. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseNewcastle osizweni. Uhlalo abantu abakhubazekile kumasipala waseNkandla enyakatho KwaZulu-Natal ubonga Khanyile uthi kubalekile ukuba uhulumeni enhlelweni zakhe engakhohlwa ukuhlinzeka abantu abakhubazekile ngamathuba alinganayo. Ungwani usho kanjena kulandela umcimbi bebehlanganyelwe kona kuward 11 khona ke eNkandla njengomgubho kwakho ubunye nemizamo yokuphumela kobala ngengqinamba ababhekana nazo. uNdunankulu waKwaZulu-Natal Thamintulu wathi uhulumeni wesifundazwe uzibophezela ukwenza isiqinisekiso ukuthi abantu abakhubazekile bathola amathuba alinganayo abavalwa ngaphandle. Iforum yabakhubazekile eNkandla ithi abantu abakhubazekile uhulumeni kumele ke ababeke phambili ezinhlelweni zakhe ngoba basaselele emuva ngokuningi. Sikulomcimbi ohlelwe ukhansela weward 11 engaqali cishe sokungcimbi wesithathu lo ewenzela abantu abakhubazekile. Sibonga ukuthi uyasikhumbula abekanye nathi sikwazi ukuthi nathi bekhona esikushoyo. Abanye bathi babona kuyimfundo kuphela engabalamulela ukuze kubaphile impilo engcono efana nayo bonke abantu. Laba basebancane bezenza ukuthi abaqinise ekufundeni noma konke umuntu ungafundile akukho inyanga evulekayo uma ufundile inyanga yonke usuke uphethe isazweni sakho yonke. Ukuthi ipleke encane emva kwethu
uqinise ekufundeni. Ikhansela Ward 11 kumasipala seNkandla Thokozani Ntombela uthi kusele ngakubonga njengabaholi bomphakathi ukwenza uhulumeni agcine ngendlela ke zonke izimfuno zabakhubazekile. Sihlanganile namhlanje kwaWard 11 besilapha enkantolo yenkosi kwaShezi. Sihlangane nabo bonke abantu beyigodi zeward, kukhona nanobuholi beforum yabantu abakhubazekile babukhanyile. Umsebenzi wethu uhambe kahle, kodwa okumqoka kunakho konke ngalolu suku ukubanikeza uthando nokubatshela ukuthi impilo umphakathi uyabadinga futhi uyabasupport. Asiqali ukwenza lo msebenzi hlezi siwenza kunyaka yonke ukuthi kube khona indlelo zabantu abakhubazekile sisenzayo. Sizolokhu siqhubekile-ke futhi nabo sibanakekela. Kumnandi wabejabule nje bathole nezifo, abanye baphuma bejabulile. Sinalo-ke ithemba lokuthi umsebenzi esiwenzayo awumncane ey'nhliziyweni zabo, uzohamba ibanga elide uphinda uqhubeke. Asiphinde sithi shelele ey'tolweni nabesilo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo ihlokwana zethu ehamba phambili namuhla. Amakhosi agunyazwe ukufungisa kwezomthetho. Abafundi bapikishele insiza emfolozi kanti uvelile kwelokudlongula ingane. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kulele ngu-15.97 kuyidola laseMelika bengu-21.97 kupondo waseBrithani bengu-18.95 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ingu-$5,028.16 ounce bese kuthi intengo yelongahluziwe yona ime ku-$67.52 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Uhlalo KZN Football Association esifundazweni KwaZulu-Natal ukwenza ngwenya uthi bakholwa ukuthi ukuba khona komqhudelwano eAPAWA kuzosiza kakhulu kwiqembu elizoya komelela esifundazwe kwimidlalo yokuhlunga kuzolonke ABC Motsepe League. Ungwenya uphinde waveza ukuthi nakulonyaka bafuna kubeke neqembu lakulesifundazwe elizonyuselwa kesigabeni se-ABC Motsepe Foundation Championship. Bekungaphansi nangaphezulu emidlalweni wamanqamu womqhudelwano weAPAWA ngaphansi kwesigaba se-ABC Motsepe League. Iqembu Mvoti FC ligcine likwazile ukunqoba ngamagoli amane kwamabili lihlula iChees United labe selihamba nesamba semali sika 100,000 wamarandi. Isikhulu sesafu kwenza ngwenya uthi lemidlalo izobasiza kakhulu njengoba befuna ukukhuphula iqembu esigabeni seMotsepe Foundation Championship. Fisa ukupromote kule season futhi antu sizopromote sifusha ngenkani ukuthi sizopromote ngoba njengoba bedlala nje la sisandisa ilokhu izinombolo yemidlalo bethole more game time ukuze bethi uma befika kuma playoff lapha befike be ready. Ingakho nje siyajabula na kuMvoti siyawubona ula ku final kanye neChees ku final. Umqeqeshi womvoti FC uAyanda Dlamini uzokhalisa ukujabula kakhulu ngokunqoba kwabo lo mqhudelwano. Ngakolunye uhlangothi nomqeqeshi weChees United nawo uncome kakhulu umqhudelwano waphinde waveza ukuthi nabo bazimisele ekuthini bawumele isifundazwe KwaZulu-Natal kweyokuhlunga. Indlela i-team esebenze ngayo from tournament iqala and from i-season iqala, so ukuthi sithole le reward kusho likhulu ukukhombisa umsebenzi esiwenzayo training khombisa ukuyimisela wethu esikwenzayo, so and kusinike confidence going forward ngoba ileague isaqhubeka. Lelo bhadinyana lokuthi sikhonsele amagoli athe ukuba u4 then thina sashaywa u2 okugcine siluze igame, but other than that the boys try to fight on the field. It's just that bekungasilo mhlawumbe ilanga lethu ne-team ebesidlala nayo bekungasi team engekho strong. It's one of the best teams like KZN. Ubuka ngama results laba khona kulog nange previous mawulandela ama records wayo akusi team encane mawubabuka isquad sabo, isquad esinabadlali asebethe ukuqina. Ungqongqoshe wezimidlalo esifundazweni KwaZulu-Natal umuntu omuhle Khawula na uncome kakhulu umqhudelwano wancuma neinhlaka esifaka imali ebholeni. Sikhulumile ke no president ubaba uMntimande noma usihlalo ubaba uMntimande ukuthi asenze ukuthi lama competition abe khona sizosizana siphume seke private sector siyofuna ama sponsors kakhulu ukuze ama competition la ama knockout abe khona kakhulu. Ayasiza ekucijeni abafana kodwa ayasiza futhi nokuthi ama team kube khona into engenayo kona ephaketheni. Ngakho ke sijabule kakhulu ngomsebenzi omuhle abawenzayo. Okunye ke sizohlelela nama teams ama females ukuthi nawo angagcini ngama games e league kuphela kodwa kube khona ama
competition ama knockout abakhona. Abalandeli babonakala bephuma ngomningi babo nokujabulise abaxhasi balomqhudelwano. We sponsor this tournament so that we can build and grow KZN football and showcase and show the people what the players can do and what we can achieve from it. Ezidabenzi one KZN TV bekuthi abantu maphumulo eMandeni. Ake sibhekana sesimo sezulu esingalindeleka. Yena nebakaqambula inkomo zolahlekele zodliwa umdlebo kwaSoshangana kwamzimba umntwana nethimba lonke leindaba sithi khumo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.